Amakhansela amaqembu aphikisayo ebambisene namanye eANC ngokubambisana kuMasipala iLekwa-Teemane eChristiana eNorth akhiphe iMeya ngevoti lokungabethembi ubuholi bayo. Lelivoti eliphakanyiswe yiForum for Service Delivery kukhishwe ngalo esikhundleni uKagiso Palagangwe osolwa ngokungaphathi ngobuqotho. Emizuzwini yokugcina ngaphambi kokuba ivoti linqume ngekusasa layo, iMeya icele ukuba ingabe ingxenye yokuhlala komkhandlu. Ingakasitheli ilandelwe amanye amakhansela eANC. Council decided that they are going to use a method of secret ballot. We then decided that because we do not want to be implicated on the issue, it's best for us and for the interest of the organization to walk out. iForum for Service Delivery inqobile ngoba iyona yaphakamisa ivoti lokungabethembi ubuholi beMeya. Basola iMeya ngokuthunaza ukwethenjwa kwalo Masipala. The municipality is bankrupt as we speak. There was no money to pay salaries. So, employees were paid, I think, on the 7th. Now the Mayor was nowhere to be found. He even refused to sign documents for the municipality to go and have an overdraft at the bank. Amanye amaqembu aphikisayo athe Lelivoti lifike ngesikhathi esikahle kakhulu. Supported the motion because of the men represented unemployment in the municipality, represented inequalities in the municipality, represented corruption in the municipality, represented maladministration in the municipality, represented a lack of service delivery. iMeya Ikhishiwe esikhundleni izamile ukugeza igama layo. Our challenges started when an administrator together with a financial expert were introduced to this municipality. That is where now administratively this municipality lacked direction. Umkhandlu lo Masipala ulindeleke ukuqoka iMeya entsha ezinsukwini eziyisikhombisa.